Bafowethu, uma niwinile, niwinele umculi obacabangelayo abantu. Niwinele umculi othi uma ngabe ehlomula bese ethi abantu bambona bahlomula ini. Ngicela ukuthatha ngelovini lo-100,000. Ngicela ukuthatha u-50,000 ngokuyisele kubalandeli bambona. Ngikwenza lokhu imina sengizohlela ney'nduna ukuthi nidla inyama nenza la eniduduza khona kodwa ngi-50,000 owenu. Bese ngithi lokho ngikwenza ngikwenza ngoba izwe lonke libonile. Laba bantu abagqoke lo mbala bangenze ngawukhuzana omkhulu eSouth Africa yonke.